Nkosi yamakhosi siyakhulekela inyanga yeshumi siyakhulekela uNkulunkulu ebusisi. Ngilana namhlanje ngisesikhohlweni ukhoze umaphiko phikondizele endabeni eyikude zemfihlakalo. Kuyibhuke esebhodla phansi kweziziba abanye bebhodla ngomkhondo bencela bekhafula. Nali izwe lethu. Ngizwa kunalento ethi South Africa. Ngicela nikhulekise kakhulu uBhuti Phakela Mthakathi nethimba lakhe. Akuzi kahle. Okunye futhi engizocela noma angisho ukuthi ngithini. UBhuti Phakela Mthakathi engathi imoto yakho ohamba ngayo baba ungayikhipha ngisho negama lakho uyikhiphe. Ngicela ngilisa nesixwayiso ungahambi nje ngayo noma ungathola imoto ongahamba ngayo uyibeke noma uyivale negalaji ukhohlwe iyona. Ngewushintsha ukwenza ngoba kona emoyeni lenesibhekene nayo lembe enibhekene nayo akusimbi nje amehlo. Idinga ukukhulekiswa ngoba ngilana ke nami ngiyingxenye yabantu abakukhulekisayo ukuthi engathi ungaphumelela kulimbo obhekene nayo. Isixwayiso nje engifuna ukuzwisisa masisho ukuthi ninethimba nje lakho angathi ngakhulekiswa ngicele nomama abolesine nabani bonke abantu nabafundisi kanye nabalaphi abanye abayingxenye abazi ukuthi nebehlaba ngedolo uqhupha ukudala kwenza izimangaliso. Ake kukhulekiswe ngoba kunomoya ongekho right ofuna ungabe bikho right. Ngisesigodlweni ngithule nje kodwa ngiyabheka engathi ngisho naye uBhuti Phakela Mthakathi ngicela ulalele lelizwi lami baba lapho khona imoto nje lohamba ngayo ake uyishintshe ushintshe nje ukwenza bese ngibuya ngizala futhi kulabantu bamabhizinisi bala eSouth Africa kuneyitolo enkulu oShoprite oCheckers obani izitolo nje zonke ezinkulu ezibelong ezabantu bala eSouth Africa. Why ningamxhasi uPhakela Mthakathi ngoba kugcineni nina ngoba kumuva abantu kumuva amabhizinisi abanye abantu bebuyela ngakubo nina nizothola inzuzo enkulu. Okunye yena futhi uyanilwela ukuthi egcineni umnotho uzobuye ekhwameni zenu. Ngaphela ngasikhathi kuvalwa lama tuck shop alabantu babuya abantu ezitolo zase South Africa ku Shoprite nabo babuya kuzona. Kunezitolo kade seyivuliwe eziningi kodwa namhlanje niyahluleka ukuthi nithathe something ninikelele kuba uPhakela Mthakathi ukuthi akavikeleke. Laba bantu banemndeni banezithwalo banemthwalo yabo yemndeni yabo ekufuneke beyikhiphe inkingeni nabo belwele inkinga zasemakubo kodwa bayidelile bayeka imithwalo yasemakubo basebenza kule yase South Africa. Wayini ngabalwela abantu bamabhizinisi lekelelani uPhakela Mthakathi entweni yabhekene nayo nimsize nangoxhaso ngoba ngalesikhathi labantu kuthanyeleka besuka bebuyele emazweni abo ezinye izinto azikho. Asisho futhi ukuthi sibhebhethekisa ukuthi akube nolaka kuphela sithi akukhulekela ukuthula kuyo yonke lento eyenzakalayo kube nokuthula. Yini ningabi kodwa nje engizongidlulisa kakhulu ngiyakhuleka kwemfihlakalo yezulu akavikeleke lapha ekhona uPhaka wonke izithunywa zakwaZulu ayisukume zimvikele lapha ekhona kodwa akavula amehlo manje ngisho nemoto ahamba ngayo bayishintshe akayithathe ibeke noma ikhiphe ilokuza negama lakhe ingasabhalwa ngoba ekugcineni kwaloko bayayazi imoto ahamba ngayo ene futhi bese isecurity yakhe ibe tight engathi laba bamakhampani amakhulu bangamsiza. uNkulunkulu abe nani bhuti siyanikhulekisa sinani. Ngicabanga ukuthi ngolesine ngizobe nginomkhuleko omkhulu obhekelene nalempilo. Ngicabanga ukuthi ngolesine yilapho khona engizohlaba khona idolo ngizolwa ngizolwa ngolesine ngizoba live futhi nasebusuku ngiphinde futhi sikhuleke nabantu esikhuleka nabo. uNkulunkulu enibusise siyabonga.